Ngiyanibingelela nonke bantu bonke emhlabeni. Namuhla nje kusenhlizweni yami ukuthi sikhulume ngendaba ethinta uNkulunkulu, indaba yesono. Indaba yomuntu nesono. Asifundeni izwi litholakala kuPetro wesibili chapter 2. Sizofunda from verse 20 sehle nalo sizwe ukuthi sifundiswa ngayiphi indlela. Laba abaphunyuke konakaleni kwalomhlaba ngenxa yokuba beyazi iNkosi nomsindisi wethu uJesu Kristu, uma bephinda ke bebhajwa kukho konakele bayodlebeleka babe babi kunakuqala. Bekuyokuba ngcono ukuba babengayazanga indlela elungileyo kunokuba ukuthi sebeyazile babuye bawuphikise lo myalo ongcwele ababewunikeziwe. Okwenzeka kubo kuyasifakazela isakhe sithi inja ibuyela ebuhlanzweni bayo, nesithi ingulube igeza ibuye ihucuze odakeni. Lezwi kabanzi bangcwele baNkulunkulu lisichazela ukuthi uNkulunkulu uyasinyanya isono, kakhulukazi kulabo abathi basindisiwe, laba abathi bangabafundi bakaJesu Kristu kodwa bakhethe ukuphila ngendlela abathanda ngayo ngokungalandeli intando kaNkulunkulu noma umyalezo kaNkulunkulu emhlabeni. uNkulunkulu uyasinyanya isono, waze wathumela indodana yakhe uJesu Kristu ukuze izosifela, ukuze kube nobudlelwane phakathi kwethu naye, ngenxa yokuthi sasiyizone phambi kwakhe, sasinganabo ubudlelwane noNkulunkulu, kodwa kwafika uJesu wasihlanza ezonweni zethu. Sibuyela kanjani-ke sibuye sone ngoba uNkulunkulu usizile wasipha umoya oyingcwele? Bangcwele baNkulunkulu, siyalwa namuhla ngezwi likaNkulunkulu ukuthi asoni sesimazi uJesu Kristu ngoba siyalihlaza ivangeli emhlabeni. Cela ukuthi sikhuleke ukuthi uNkulunkulu